Kushuthi into eyenzeka ngangikade ngikhona lapha ngezansi kwakhona. Kushuthi ngibone umama uMthembu eyongena elokhuzaneni khona ekulapha kuRondo wakhona. Yebo. Futhi ngase ngamlandela ngamfica lapha ethi uyageza. Kushuthi wayekade esathi uyaqala nje uyageza ngoba wayekade esanensipho esanjalo nje. Manje kahle isitori bengifuna ukusho la kuwena ukuthi mina enganyukubeza umama uMthembu. Sanibingelela nonke babukele emakhaya ku-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esikhipha izimfihlo nihleli noLungster. Namhlanje uvakashele umfowethu othukena kunodaba afisa ulutshela umama wakhe. Sawubona njani? Sawubona sesinjani? Siyaphila. Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngiyanibingelela ababukele emakhaya. Mina ngokuhlala ngihlala ngapha kaPhungula. Kaphungula? Yebo. Manje wathi ubuka amadlingozini. Cha. Ngicela usheshe ungitshele ngiphume ngazokhipha ezami. Ngenzela ukuthi ngisheshe ngibale ngazokhipha ezami indaba. Hayi lutho sisi udaba nje olingahleli kahle enhlizweni ayilona nje impela. Okay. Ngenza ngiphefumulele phezulu. Udaba liqala laphi kwenzakalani kuze kube udaba olifihlwayo nje? Ngiphuma ngumuntu ophuma eGoli kahle. Ukufika kwami ngapha ngifike ngoba ngade ngisuswa izitori zeyobisi. Izitori zeyobisi. Bengumuntu obhema iyobisi. Okay. Iyobisi manje ke sekunjani kuzona usuphumile kuzona? Hayi sekwehlile impela ikona ke lokho kuze kwangiphusha ukuthi ngicine sengikwazi ukuthi ngize la ekhaya. Usube clean iminyaka emingaki nje? Hayi kona bese kuunyaka. Bese kuunyaka. Sekuhlangene unyaka njengamanje. Ubhema ziphi mhlawumbe ungasungitshela? Ebengisebenzisa kakhulu ilesi esiwumbulalazwe iwunga. Iwunga. Yebo. Hayi usurecoverile ke ngoba umuhle. Hayi. Ayu recoverile shuthi uyinakekela. Ngiyayibonga nelokhuzane nendawo eyangisiza kakhulu noma mhlawumbe ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngiba advertise kodwa ke bona bangisize kakhulu. I know siyabonga kakhulu kodwa sibonga nanokuthi nawe wakhuthala. Phela lento iyana ongakukhuthala. Hayi kunjani ufunani. Manje ke ngoba phela ukhuluma ngento enhle la ukuthi uyeke iyobisi yini manje lo ufuna uyidalulela umama? Siswami sidlule intweni eziyaye zibe nzima njengawo ama drugs lawa abhenywayo. Si end up esenza izinto ezingalungile nasemphakathini. Ebengifisa ukuthi uma ngimazi sekona ukuthi kunomkhulu la amjwayele kakhulu engithe mangifika nami kwawuyena umuntu engimjwayelayo endaweni because bengiwumuntu ongenabo abangani la isikhathi esihlala khona. Umana ke kodwa ngoba vele umuntu ohlala khona abantu bajwayele. Wasiyangazisa ukuthi hayi nampa abantu bakaMthembu la ongakwazi ukuthi mangingekho mhlambe ukhale kubone. Kodwa ke yena ke ngaleso sikhathi ubengazi ukuthi angakayeki lento yami yokubhema ama drugs. Uma ubengakakwazi lokho because ngasuka mina eGoli ngoba ngiyithi ngumuntu oseshintshile. Kanti bengibalekela ezinye zezitori zami futhi khona ngale ebehlangene nongitshontsha ke nje izinto ezinjalo. Izona ke ezingibuyisile ukuthi ngize ngizoba nomanga ngapha. Okwenzekile ke before ngize ngiye e-rehab khona la engangithi ngiyobhema khona ke
ngoba kakhona la kaMthembu kuthi akube senzantsana kwasekhaya. Okay. Kushuthi bekunamadwalana nje asenzansi kwakhona la bengiyaye ngicashe khona mawukuthi ngiyabhema. Ngoba bengifuna ukuthi uma angabi umuntu owaziyo kungabi bikho umuntu owaziyo endaweni ukuthi ngumuntu osebenzisa lezi zinto. Okay. Ngithe mangehla ke ngiya khona lapho eHontshi lami lelo. Ngibe sengibona umama ugogo lo akamakhelwane. Khona kaMthembu. Ephethe indishi kushuthi engathi umuntu obeyogeza yini kona bese kuhwaleleke. Ngehle kushuthi ngingakayihlanganisi izinto zami bese nginyukele ngakurondo wakhe lo abegezela kuwona. Okay. Mangifika lapho ngifike ube seqalile ukulokhuza ukuthi uyageza. Kushuthi ube sagcwele nensipho ebusweni nani. Nginyonyobe vele umnyango wakhona akuvaleki ngoba abekho abantu abehla benyuka ngoba indodana yakhona ngicathi umuntu obuya ayihambela ayoyihlalela entombini. Kushuthi ngingene endlini la ngokuthi vele ngiyazi ukuthi nanka amanzi akhala lapha ngoba akukhanya endlini indlu enkulu ekhanyayo la kurondo akhanyi. Ngibe sengifika ke ngokuzizwa ukuthi kunalento le edingakalayo. Mhlambe ngicabanga ukuthi bengihlohlwa izona izidakamizwa lezi bengiyisebenzisa because bese ngumuntu okade agcina ukuba nomuntu osifazane. Okay. Ngabe sengimnyukubeza ugogo. Wamdlengula? Yebo. Ugogo? Yebo. Ugogo mawumhlambisela mhlawumbe uneminyaka ngayo? Ngicathi mhlawumbe ukubona 85 kanje. 85? Yebo. Umuntu omdala phela loyo. Yini njene owayibuka kugogo wabona ukuthi uthola i-erection kuvuka into yakho ngokubuka ugogo? Noma ungcola kwengqondo? Ngingasho ukuthi mhlawumbe ungcola kwengqondo ngoba mase lezi zinto esizibhemayo azikho right. So ugogo mayikhala kwenzakalani kuwena? Uyaqhubeka wena nomsebenzi uyamdlengula? Khona lesikhathi engangimvale ngaso umlomo. Cause la aze amemeza khona kakhulu kunewindana nje elincane ephumela nje kunengadi yakhe ngale. Bese ngiphumela kulona kwayila ekade memeza khona. Shuthi ekumemezeni kwakhe kudlule kwakunobaba ubaba ongekho nje kude nathi futhi khona lapho okuyena owathi efika la wafika ugogo edindilizile kanjalo ekhala. Engicabanga ukuthi wayekade ethi uzosiza ke naye kanti ngesikhathi engena la endlini kuzoqondana nokufika kwendodana yakhe ugogo lo. Ungangitshela ukuthi icala laphuma naye. Kwabe sekwenzeka kanjalo ke sisi. Because manje ubaba usewuhleli u5 years. 5 years. But ke nakhona lento ekuthiwa i-rape kit nje. So ugogo akayanga nesibhedlela phela kuyocheckwa ukuthi ke na kugcwele isidoda sabani kuyena. Ngicabanga ukuthi uma selikhombile icala le-rape selikhombile because bamfica yena vele usendlini. Naye mhlawumbe ngicathi akabanga nolwazi because abantu basemakhaya ulwazi lwalezi zinto angikholi ukuthi banalo liphelele. Icala livula ingubo lengene because umfana ngamuzwa nje esembangisa umsindo kodwa ke washo ukuthi hayi mina ngeke baba ngize ngikwenze lutho. Kodwa wena into ozokwenzeka la ukuthi wena uzohlala la kuze kufika amaphoyisa. So wena ngoba umuza embangisa umsindo umiphi? Umuphe kwendlu? Mina ngase ngisenzansi keke yebo ngoba ingadi yakhe uyakhona lapha kaMthembu iyehlela khona vele emadwaleni lawo enginokuhlala kuona because mangiphuma nje ngewindi elincane
ngoba imizi ingapha mina mangiphuma ngewindi elincane sengiphumela vele engadini ngehla ngengadi ngiyongena elokhuzaneni. Angikaze ngibe ne-conversation nomuntu owa-rape. So masumraphile ugogo wazizwa unjani ke wena ke? Siswami mina ngayiqhubekela ngayibhemela lapho. Usuyikhiphile lento ade ufuna uyikhipha. Sekwenzekile. Ngaleso sikhathi ngayitshela ukuthi sengijabule sekumnandi ku-right kumina. Kodwa emva kokuba ngibuye rehab because lento ingiqale khona erehab. Nginalento ukuthi ngathi ugogo ngiyamuzwa ekhaya. So manje uready nokuyinikela emaphoyiseni? Hayi ngicabanga ukuthi ikona lokho bengingathanda ukuthi uma ngimsurprise ngokuthi angibone sengiya emaphoyiseni kodwa bengifisa ukuthi lento ngiqale ngigonyuluke kuyena ngimazise lento because ukuhlezi ngibona unkosikazi nezingane zobaba osejele ngesimanga sami ngimbona lo gogo njalo ngazi ukuthi imini owamnyukubeza leyo nto ayihlali kahle kumina sengize ngayibona ukuthi cause angihleli kahle ngiyafana nomuntu oboshiwe ngiphila kanje ngisemnyango kodwa ngiyafana nomuntu oboshiwe ingakho sengicabangile ukuthi ngimdalulela uma lolu daba emva kwalokho mhlawumbe usengangiphelezela ngihambe ngoyibika emaphoyiseni ngoba angihleli kahle. Sibonga ukuthi ube nawo unembeza ke kodwa ke ucabange kahle uzokhama msula kule ndaba lena. Kodwa ke asimfonela umama i-relationship yakho nomama injani kuqala? Uma njengoba nginaye ngapha uma ubejabule kakhulu. Ubejabule kakhulu because nangesikhathi ngikade ngimtshela ukuthi ngingade ngihamba nge-rehab angimtshelanga ukuthi nge-rehab because ubengazi ukuthi ngiyabhema. Ngamtshela nje ukuthi hayi kunomsebenzi engiwutholile ngaseThekwini ngizobe ngihlalela ngakhona. So manje masethola indaba ekanje ucanga uzothini nje? Kunzima ngoba uma uyangithanda kakhulu umuntu ongithandayo kukona konke bengingena ngiphuma azama ahlanganise ukuthi makuthi khona ngiyaboshwa athole kuphume leyo bail abezama ahlanganise naye ukuthi ngigcine ngiyitholile leyo bail ngingekho ngisho ukuba seduze kwakhe azi ukuthi ngiseyinkalweni ngiyaganga kodwa ubenza sure ukuthi ngikuthanda njengomzali. Hey okay no asimthinta umama simazisa ngalolu daba kodwa ngiyancoma ukuthi yena ukhama msulu uzosho lo udaba lakho ukuthi ubaba lobushiwa kanacala. I'm sure nomndeni wakho uzojabula. Asimthinta umama simazisa ngalolu daba sizweni uzothini. Asimthinta. Okay, nansi ring. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la kwa Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, singakwazi ukukhuluma. Ngiyabonga kakhulu. La e-studio ngihleli nendodana yakho kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Indodana yakho kunodaba afisa ukudlulisa kuwena. Ungakwazi ukumlalela? Yebo, ngiyakwazi. Okay, ngiyabonga ngicela umlalela. Mama. Yebo, njani? Ngiyaphila mawunjani? Ngiyaphila mfana. Yebo. Hey ma nginodatshana la ebengifisa ukuthi ngidalule la kuwena. Yebo, ngaqhubeka. Yebo ma angithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Yebo. Ma usasikhumbula isitori sikalokhuzane sika mama lo akaMthembu sokudlwengulwa kwakhe. Yebo. Hey, ma bengithi
angisho ukuthi akuyena ubaba Thusini owadlwengula umama uMthembu. Hawu. Ubani? Yazi ngalesa sikhathi ngangikade ngisakuwona ama-drugs lawa ayekade ngisuse eGoli. Kushuthi into eyenzeka ngangikade ngikhona lapha ngezansi kwakhona. Kushuthi ngibone umama uMthembu eyongena elokhuzaneni khona ekulapha kuRondo wakhona. Yebo. Futhi ngase ngamlandela ngamfica lapha ethi uyageza. Kushuthi wayekade esathi uyaqala nje uyageza ngoba wayekade esanensipho esanjalo nje. Manje kahlathi isitori bengifuna ukusho la kuwena ukuthi mina enganyukubeza umama uMthembu. Banyami. Kodwa ungayenza kanjani into enjena? Hayibo, amantombazane egcwele wonke amantombazane wena uzobona ukuthi nyukubeza ifalukazi. Kuze kuboshwe ubaba lona bosho into engayazi. Njengoba ngisho ngangikade ngisayibhemela. Ukuthi uyingane yami uyangibangisa amahloni. Hayi, into ebuhlungu ngabe uyenzelani? Akabosho ubaba iminyaka emingaka kanti wena uthi uyayazi indaba uthi wena. Mama, ngiyaxolisa. Makuhlale nginalento. Angikwazi serious ukuhlala nalento. Nangesikhathi ngingadate mina Kufanele impela wena. Nangesikhathi ngingadate ngiyacela ngicela ungilalele. Nangesikhathi ngikade ngithi mina ngiseThekwini ngithola umsebenzi ngangade ngihlele rehab njoba ngifike lana ngayibona kilokhuzane eindongeni zakhona inamba yale ekhaya ngase ngiyabhalela la ekhaya ngacela ukuthi bangisize into ebese ngiyicabangile futhi ngicela ungixolele manje bese ngicanga ukuthi ngivele ngihambe ngemaphoyiseni confessa lento angihleli kahle akumnandi njengoba ngihleli manje ngibuka lo yamndeni ongasenababa ngesimanga sami ngibuka lo agogo ongasaphili na kahle ngesimanga sami ngicela ungiphelezela ngihambe ngemaphoyiseni yabo njengoba sengifike la ayikho enye into sekuthi angitholi ukuphumula akulaleki ebusuku isimanga salento ngiyacela ngicela ungiphelezela ngihambe ngemaphoyiseni ngoyisho lento. Kodwa mntanami hawu waze wayiphula inhliziyo yami. Akukho okumele sikwenze ngaphandle kokuthi kufanele ukuthi sigeze ngalokho akwenza. Kumele siye ku-police station. Ibisi ngikhona nemali yokuthi ngithenge imbuzi mangihambe ngiyogeza lapha ugogo laphayana because manje ayikho enye impilo engiyibonayo engifanele ngaphandle ukuthi ngivele ngibuyele khona ejele. Kushuthi mina ijele nje into yami sengophila ngayo forever. Ngiyaxolisa mawukuthi ngikuzwisa ubuhlungu kanje. Hayi ngizishule mntana mabuhlungu kodwa-ke ayikho into esizoyenza. Kumele ukuthi sigeze ngalokho akwenza mntana. Yakabuhlungu kakhulu into eyenzeka. Mina angazi phinde babhekelwa ubani omakhelwane ngale simo lesizesenzekile. Ngiyaxolisa kakhulu ma ngoba ngiyazi ngempela usuzobukeka ngenye indlela abantu kodwa nje mhlambe mawukuthi ngiyasuka phambi kwami ehlabo ngiyaboshwa abazi kuzobakhulula lokho mhlambe nawe ngeke baze bakubone njengomuntu omumbi. Kunjalo mntanami kodwa ngazama ngakukhulisa kahle ngakukhulisa ngothando. Ngiyaxolisa mama ngiyaxolisa. Ngizenzela wena yonke into. Ngeba kuma-drugs wenza yonke into. Akukho mntanami engakwenza ukuthi ngiphile la. Kodwa ngifuna wazi mawuthi ngiyayisola ngakho konke yabo ngakho konke engabe ngakulalela kwathi ekuqaleni ngaba akukho nje manje ngiyaxolisa ngiyayisola kakhulu.
mntanami, hayi kuzolunga kumele uhambe emaphoyiseni ukuze kwazi ukuthi nanobaba lo adede eboshwe iminyaka emingaka ukushiyisana yini. Yabo nje nalokho kwangijabulisa kakhulu mama ukuthi usephumile mayisephuma ubabthusini. Ayingiphathi kahle lento yabona nje ngcono ngiphelele khona-ke straight-ke ukuthi uzosala nobani ekhaya angisazi kodwa-ke kuzohlangana bayobuya nosisi bakubheke lapha ekhaya. Hayi nawe maziphethe kahle phakathi uzophinde uphume. Lokho kubalulekile ukuthi uziphathe kahle. Njengoba usilenzile iphupha ingaphinde lenzeke iphupha elinjena. Noma ngeliphi-ke nala ungazazi yonke into nje ube ngumntwana nafane nezinye iy'ngane. Ngiyabonga ma wami, ngiyabonga ma. Siyabonga mama, unjani? Hello. Ngithi hayi siyabonga ukuthi-ke umuphi usupport nothando umfana wakho. Yebo. Siyabonga kakhulu, siya-appreciate leyo nto. No Black Life TV uyimisele bakithi ukunikeza i-support ni-family going forward. Hayi nami ngibonga kakhulu ukuthi bawuthi ekwazile ukuthi ozidaba olukhulu kangaka likhulume nani nikwazi ukuthi niyiphinde mayelana nalo lolu daba. Hayi kodwa I'm sure ngiyazi ukuthi akenzanga kahle kodwa phela umuntu uma yenze ukuhle bengathula nendaba engaka umuntu afele icala ngalazi kumele uyiqhenye ngayo ukuthi kena ukwazile ukuthi abe indoda alimele iqiniso. Ngiyabonga kakhulu. Hayi siyabonga kakhulu. Uzizwa unjani manje? Hayi ngoba uma sengikhulumile naye ngiyacabanga ukuthi mhlambe nakhona epolice station before ngize ngibe umuntu oboshwayo ngizocela nje ukuthi nawo amaphoyisa mhlambe akangidlulisele mhlambe ngiqale ngakhona kule yamndeni engiyiphazamise ngalolu hlobo ngikwazi ukuthi ngibavezele ukuthi ngempela ngiyayisola ngikwenzile. Asithembe namaphoyisa azobona uyisola kwakho ngalento yenza ngoba egcineni kosuku akekho wazi ukuthi wena but uyikhipha wena. So lokho nje kuyancomeka kukodwa. Ngempela sithi ngoba manje ezinye izinto ungayibalekela kodwa-ke wena uqobo lwakho ngeke uzulibalekele. Kukhona ukuthi ungayibalekela wena ngaphandle kokuthi uvele uthathe impilo yakho nje straight. Kodwa ukwazi ukuthi nginoma ongikhathalele ngale ndlela ngcono mhlambe ngi-existe azi ukuthi ingane yami ikhona ivalelwe lapha ivalelelwe into ngilaphi. Yebo. Yo hayi siyabonga kakhulu kodwa-ke for ukuthi-ke na uqine ube indoda uzomela iqiniso lakho. Hayi kubonga mina singohlelo lweni ngoba manje kunezinto esiyaye sife nazo emakhaya esingazi ukuthi soyitshela bani because ngeke umphakathi asisathembani siwumphakathi. Sibonga zona iy'nhlelo ey'kanje ukuthi nisikwazi ukuthi sikwazi ukuthi sikhulume iy'nkinga zethu nisivulele lawo masango. Hayi kubonga thina. Yo sinayizwela-ke babukele emakhaya inzima kakhulu le kodwa-ke asemncoma ubhuti ukuthi-ke na uzile wathi-ke mina ngenza icala and ngi-ready ukuthi ngilimele licala. Nathi Black Life TV sithi-ke na le journey soyithatha nawo umndeni wakhe senze sure ukuthi-ke na bonke bathola usizo abalidingayo. Siyabonga kakhulu-ke, please don't forget to share, like and subscribe nguLungstar. Nibe nosuku oluhle. It's the Black Life TV.